Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela esitimela samampondo. Baba mkhulu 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 phakade. Amen. Ngikhuphuke kule ntaba ngiwumfo kaMayekisa. Ngehla sengubaba wazo zonke izinto ezizidalwa zasemhlabeni. Sengubaba wezizwe zonke. Lawa amazwi ayeshiwo uyena umfo kaMayekisa okhuphuke entabeni engumudli wamafa Isaya Khumalo wakwadonsa onhlanzi. Manje usewubaba wezizwe zonke njengoba esekhuphukile waya entabeni kadibizelwa khona uNkulunkulu. Wasefika esethola iziqu eseba uNkulunkulu uqobo lwakhe. Waba uShembe. Phela sonke lesi sikhathi uNkulunkulu esamfukuzisa ubemqeqesha phela esamenza ebe ngumprofeti. Njengoba wayegcina egcotshiwe khona ebandleni lamabhaptisti ngesikhathi bemgcoba phela eba ngumshumayeli wagcina ewumvangeli. Wabe eseba umprofeti. Wabe sefika phezulu kwale ntaba waba uNkulunkulu. Waba uShembe. Phela lesi sixuku sabantu basezulwini ebesikade sifake izingubo ezimhlophe kanye nawo amabhande akade efakwe khona lapha ezifubeni ebebehamba noNkulunkulu kababuyelanga emuva. uNkulunkulu wabe sengena kuye umfo kaMayekisa lona wazohlala emhlabeni nabantu kuze kube phakade. Phela njengoba uNkulunkulu eseze wafika wehla weza lapha emhlabeni kumele engene enyameni. Le nyama lena yakhe umfo kaMayekisa eyalondolozwa kusukela ngalesi sikhathi sentombi yakaHadebe eyadla imbali. uNkulunkulu lana wayenza icebo lokuthi azikhandele umzimba azowusebenzisa uma esefikile lapha emhlabeni, okuwumzimba wakhe uIsaya. Njengoba uNkulunkulu wayethi lo mzimba kaIsaya awuqanjwe igama lokuthi uShembe ukuze ezowusebenzisa kahle lo mzimba. Ukusuka kwakhe kuyo le ntaba yasenhlangakazi ilapho phela kwaqala khona izindaba. Eseshintshile umfo kaMayekisa engasayena loya mfundisi wasebhaptisti ababemgcinile, ngoba wayethi uma ethandaza manje wayengaceli kumuntu, wayevele esho ukuthi akwenzeke into bese iyenzeka ngempela. Baqala manje abazalwane bakhe umxoya kakhulu ukuthi sengathi useqinise kakhulu isandla ngakuzo kwalezi zinto zemlingo yakhe ayenzayo manje. Yebo, simbonile esamisa ulwandle ngalesi sikhathi ebhabhadisa abantu, kodwa manje sekuthanda ukwedlulela. Kodwa wayesenomsebenzi omkhulu manje wokuthi ahlale njalo ngonyaka uma uqala eze kule ntaba ngaso isivumelano sakhe noNkulunkulu lo osengenile ngaphakathi kuye ukuthi kube khona lolu hambo lokuza kule ntaba eyisikhumbuzo sokuhlupheka kwakhe uIsaya. Kodwa lolu hambo lokuza lapha entabeni phela wayekhuphuka yedwa kule ntaba, abantu babe besale ezansi kwayo intaba endaweni ekubizwa ngokuthi kusemaseleni. Umfo kaMayekisa wayethi mayesephezulu kule ntaba abuye ehle eze kubantu azokwenza inkonzo nabo, abuye futhi abuyele phezulu entabeni ehambe eguqa kulezi ndawo ayeguqe kuzo ekuqaleni ethandaza igaba ngezigaba. Akekho wayazi ukuthi wayenzani lapha phezulu umfo kaMayekisa njengoba ibandla lalihlala phansi phela lapha emaseleni, yena eyedwa phezulu entabeni. Kwakuye kuzwakale ngaso isibhakabhaka sokuduma kwalo izulu phezulu entabeni, umboze nenkungu, ubone ukuthi inkulu indaba yenziwa khona lapha phezulu, abantu befikelwe ukwesaba. Kodwa wayebathanda kakhulu phela abantu bakhe. Wayelokhu ecele njalo uNkulunkulu ukuthi bekhuphuke phela nabo beze kanye naye lapha entabeni bezohlala khona. Kodwa uNkulunkulu akaze ayikhiphe impendulo yalokho, kwathuleka nje. Kodwa kwaze kwathi ngonyaka ka-1916 kwayima izwi kaJehova liphendula ngayo le ndaba. Wathi uNkulunkulu umuntu ofuna ukukhuphuka azohlala phezulu kule ntaba kumele akhiphe inkomo. Umfo kaMayekisa wakhuleka kuye uNkulunkulu ukuthi abantu phela bayahlupheka kakhulu, abanazinkomo sebesanezimbuzi. Inkomo inkulu kakhulu kubona.
wagcina evumile uNkulunkulu ukuthi abakhuphuke abantu noma benganayo inkomo sebeyokhuphuka nembala abawufike bayibeke phezulu lapha entabeni. Bajabula kakhulu abazalwane bakhe uShembe ngawo unyaka ka-1916 beqala ngqa ukuthi bekhuphuke le ntaba uJanuwari. Bafike bagibela kule ntaba bahlala amasonto amabili bedumisa uNkulunkulu, kuthandazwe kubuye kugidwe bese kuyanikelwa. Nabo abantu abagulayo babefika kule ntaba befuna phela ukuzophiliswa. Abantu babehlala ngokwehlukana benamadokodo abo, abesifazane behlala ohlangothini lwabo namadoda ehlala ohlangothini lwabo. Idokodo lakhe umfoka Mayisa laliba phezulu esicongweni sentaba bese kuthi abantu ebengezansi. Phela nazo izimbali lezi ababekhuphuka nazo zazinemithetho ukuthi zazibekwa, eyokuqala ibekwa ekuqaleni ngentaba phansi bese kuthi eyesibili ibekwe maphakathi nayo intaba, eyesithathu bese ibekwa phezulu entabeni. Kuzo zonke lezi ndawo okubekwa kuyo imbali ufike uguqe uthandaze. Zonke lezo ndawo ilapho kwaguqa yena umfoka Mayikisa okokuqala efika kule ntaba. Kwase kukhona khona ukukhuleka kuye phela umfoka Mayikisa njengoba esedlulile kulo msebenzi obuwesabeka onzima kangaka. Njengoba ekade ehlangene noNkulunkulu khona lapha entabeni, usenelinye futhi igama. Usewubaba mkhulu, laqala lapho phela leli igama lakhe emva kokuba ehla entabeni okokuqala ekade ehlangana noNkulunkulu. Kodwa ayisakhona amanye amagama akhe ukuthi uMntaka Nhliziyo noma uMntaka Mzazela, uMntaka Mayekisa. Wayebuye azibize ngesikhonzi senhlupheko, abuye azibize ngesichaka sikaThixo. Abanye babembiza ngenceku yenkosi, kodwa yena loya uNkulunkulu ayekade ehlangana naye entabeni wayebuye ambuze ngokuthi ungukhonzekile inkosi yezulu. Leya ndoda phela ebeyihamba emafini yaze yafika kuye igqoke umjiva obubende kanye nethimba ehamba nalo lezingelosi ezazifake izingubo ezimhlophe kanye namabhande amnyama esifubeni. Lonke leli thimba asizwa lapho kuthiwa khona lake laphelezelwa labuyela emuva. Nawo umndeni wakhe phela umfoka Mayikisa wagcina phela ufikile bayohlala khona futhi lapha yana eMandiyeni. Kodwa kwase kungcono kakhulu ngoba phela umndeni wawusuhleli ndawonye noma usizi lwalusekhona. Nayo indlala ithe abeziphilisa ngakho ukuthi bephume bebambe amatoho khona lapha eMandiyeni ukuze bethole okuya ngasethunjini. Kwakuwumndeni ohlupheka futhi udabukisa kakhulu uze udatshukelwe yiwo amandiya lawa, ngoba kulelizwe phela abasebephila kulo babengayijwayele impilo yakhona ngoba ngalesa sikhathi besasentabazwe yena umfoka Mayekisa wayibophela phela izinkabi zakhe alima ngalo igeja kutholakale ukudla. Manje lapha ayisebenzi leyo ndaba yezinkabi namageja ngenxa yokuthi nayo phela indawo ayikho, njengoba esanda kuthola yona le ndawo angakaqedi ukuyikhokhela. Kodwa amakhosikazi akhe ayibona phela imali ayiphathayo. Uma ebuza ethi baba, kodwa imali engaka uyiphethe yini silambe ikhona le mali? Bese ethi le mali eyokuthenga umuzi kaNkulunkulu. Bese ezithulela beqhubeke bebulawe indlala. Kwesinye isikhathi kwakwenzeka belale bengadlile. Yagcina yaze yaphelela imali yako ukuthengwa kwayo indawo yasekuphakameni, umuzi kaNkulunkulu. Kwaqala kanjalo-ke ukwakhiwa kule ndawo yasekuphakameni, kodwa abantu abaningi base bekhohliwe ngesiprofetho esasishiwe kuye umfazwe kanye naye uZandile Nkabinde sokuthi umuzi kaNkulunkulu uzokwehla uze lapha emhlabeni oyobe wakhiwe ngazo izindlu zesizulu. Indoda iyovula amasango ngo-R2 ihlambuluke ivume izono. Inkosikazi iyongena ngeshumbi ihlambuluke ivume izono. Amantombazana ayongena ngesihlanu ahlambuluka avume izono. Lawo kwakwamazwi akhe phela uZandile Nkabinde wayiprofethe ngalo muzi. Kodwa naye umfoka Mayekisa ngalesi sikhathi phela ehenqa ngayo intambo ebiyela lo muzi wasekhanda isango ngayo intambo wathi
leli sango kuyoba isango elikhulu eliyongena amakhosi azo zonke izizwe kanye nezinduna zawo. Indoda iyongena ngo-R2, unkosikazi angene nge-10, intombazane ingene nge-5. Washo lamazwi kodwa wayengekho ngalesi sikhathi kufika uZandile Nkabinde ekhuluma lezi ndaba, njengoba engaziwa namanje ukuthi uphelelephi. Liyaguqa lapho iGumgedlela, mzukulu amafutha omkhovu uNtombi nesoka phakade. Amen.